Umasipala waseMandeni namhlanje besihlangene sithobeke kakhulu enkosini yakwaHlomendlini, inkosi uNgcobo ebikhona ezobusisa nomqimbi wethu. La besine-heritage walk, la besihambe sibheka khona iy'ndawo ey'ngamafagugu, iy'ndawo zemlando ezikhona ngaphansi kweMandeni, ikakhulukazi laphana kwi-Ultimatum Tree, kanjalo empini yaseNdonda Kusuka nasey'ndaweni ey'ningi ezahlukahlukene. So-ke besinabo-ke nabantwana besinabo nebeke khona nabadayisayo esifisayo ukuthi bathaseke nabo ngoba baqosha iy'kati eziko bedayisa izinto zesintu abayidayisela futhi nasemakhaya. So-ke lapha-ke into esesivumelane ngayo ukuthi njengoba sathola ukuthi ezinye zey'ngxenye zesihlahla esasila okwakwesona isihlahla somncamlajuqu ukuze kusuke impi yasesandlwane, iy'nsalela zaleso sihlahla zingapha koNorthwest. So umasipala kwaseMandeni-ke sesizama amalinge ukuthi sizame kube khona ukuphumeka nokuthi kubuye okungamafagugu alapha kithi eMandeni abuyele endaweni yawo. Ngithokozile kakhulu ukumenywa kulolu suku lwanamhlanje lale Heritage Walk la esikhuluma khona ngamagugu esintu, imvelaphi yethu, ngoba i-heritage isikhumbuza emuva imvelaphi yethu njengabantu ukuthi sivelaphi. So kuqopheka umlando namhlanje eMandeni njengoba kwenziwe le Heritage Walk. Sakhuluma ngomlando, sakhuluma ngezimpi ezaliwa la ezisemqoka kakhulu, ikakhulukazi ngesikhathi sokubusa kweSilo uCetshwayo. Bengifisa Jacinto ukuba ngicacise ngosuku lwanamhlanje sekwinyanga yamagugu esizwe, njengoba sazi sonke ukuthi le nyanga inyanga lapho esihlonipha khona ilembe elikamanye amalembe ngokukhalipha. Kodwa-ke nathi lapha esizweni sakaHlomendlini sinomlando omuhle kakhulu, ocebile, ononile wabantwana benkosi ababelwe babebanga isitalo. Sinezinto-ke ey'ningi ey'khona lapha ngaphakathi kaHlomendlini okunamaliba ama-British ayekade elwa kanye naye uZulu. Konke lokho kukhona lapha ngaphakathi kwaHlomendlini. Siyawufisa-ke lo mlando ngoba sike siwubone ngazuthi awunakiwe. Kuyekhulunywe ngempi yasesandlwane, kanti impi yasesandlwana ukuze iqale ibe khona kwaqala lapha kwi-Ultimatum Tree ekhona la ngaphansi kwaHlomendlini lapha kwakuney'ngxoxo khona. Kuze kuphambana imibono iziyohlangana nje esandlwane, kwase sekuyilapho yayisiphambene khona umbono ngenxa yokuthi inkosi yayingafisi ukuba ilalele umyalelo wamaNgisi noma yayingahambisani nomyalelo wamaNgisi ngenxa yokuthi babefuna ukuthi bewengamele uZulu. Ngakho-ke siyafisa kakhulu lezo zinto ukuthi zihambe zivezwe, iSouth Africa yibone, KwaZulu-Natal kwaziwe ukuthi cha eMandeni nakhona yizwe elinonile kakhulu ngokomlando nangokomqembe. Sikubonga kakhulu ukuthi sinayo imeya ekhona ubaba uMdlalose Nyanda yePhahla, uyazama ukuthi aqinisekise ukuthi konke lokho kuyavela, kuyabonakala ebalazweni. Sizoqhubeka-ke siwugqugquzele lo mlando lona, siwudlulisele nakuwona amakhosi elembe, ngoba ngisiqiniseka ukuthi nawo amakhosi angaphakathi la elembeni awanalo ulwazi ukuthi lapha kaHlomendlini sinomlando omkhulu kangaka nonone kangaka wempi inkosi uCetshwayo. Ngakho-ke siyafisa kakhulu ekuthenini waziwe lo mlando, waziwa nje ilembe lonke, waziwa nje iKZN yonke.
siye ngamele nje wonke lo mlando unganyelwe ngendlela efanele. Ngicela ukwehlela ngezansi. Uhambo nje leli lanamhlanje bekuyilolo ukuthi cha sizovuselela izinto zethu zonke ey'ngamagugu. Ngiyabonga kakhulu.